Eh Nqobani hamba kanjani? Khamba kahle bhuti. Wena khamba kanjani? Akufani Nqobani. Manje awusho ubuhleli lawo lento ba noma uhlalela. Akhona mlindile. Umfana omntombazane. Hayi mfana bhuti. Shosho umfana. Akuntombazane. Ngiyadlala bhuti. Intombazane. Uyini nayo? Sabantu. Ngiyakwazi lokho. Asilutho bhuti. Nqobani ngiyakwazi wena wasekhaya futhi wami omncane. Sizalo mama wedwa usungiqambela amanga wena. Ngiqinisile kodwa mina bhuti. Usuyabona bona manje wena. Yebo kunjalo. Yabo usubona bonayo mfana, ngicela ungaletha amacala lapha ekhaya sizwana. Yebo. Hey mfethu, yazi ukuthi ngine-stress ngefoni yami. Stress ngefoni yakho. Eh, Ima mfethu. Uyangixaka wena. Mfethu leya foni vele yawa kanjani ungichazele. Angazi nami anginanga isikhathi besiwoka. Oh yazi ukuthini? Unayo i-Gmail i-email account lapha ifoni yakho? Eh nginayo. Yazi ukuthini? Same so download le app le ethi find my phone. Of course mhlampe nayo izokusiza. Okay, asizame. Imali uma kule phone ayikho la eDurban somisa kanjani? Mfethu angazi. Hayi baba ngeke asihambeni siyozama mina ngeke baba ngobe ngisizana nawe. Hayi sure mfethu. Sure. Hey mfethu uphi umngani wakini? Ukhona indaba. Angifuna umbona mfethu. Awungazongijwayela kabi indaba vele manje ngakho. Ah mfethu ngiyadlala ngifuna usabuka ibhola phezana. Anginankinga baba ngoba sizokugxoba. Hayi mfethu ngifuna uselibuka mfethu. Hey. Ashona kwantambama. Sure mfethu. Hayibo, ethi uthini manje Jamani? Hayi ngijwayela kabi mfethu umuntu lo uthi uzongigxoba. Nxa akugxoba athi asidluleni lapho bese ufuna ngipheze something about lo mfana abambiza uThobani. Eh. Eh phela mfana loyana uyitshela ukuthi ngingemsiza cabanga kade angamsiza athi shela mfana abambiza usibonele. Manje mangifuna sekuyena kuzoya ngawe ukuthi siyamgxoba noma simgxoba basheni ngalasekhaya. Hayi somgxoba. Ngasambi sikhala phezu kwakhe. Ah, sikhala into phezu kwakhe. Sambi. Sambi. Manje ungitshele Nqobani ubegama lentombi yakho. Unhle. Unhle. Yebo. Mocabanga ngiyamazi mina. Hayi cha. Hayi ngiyakuzwa mosho njalo. Manje wenzani? Ngiyakubukisisa. Cha ukubuza. Eh ngabe unabuhla wamtshela into bomsebenzi. Ya ngamtshela ukuthi uphelile. Unamasipho. Wamtshela ukuthini? Ngamtshela ukuthi asasebenzi mina. Futhi waba right naye. Mina wa mina unhle wafi unhle. Uyayithanda lentombazane? Eh. Mina unabuhla wafika wangibuza ukuthi khona yini into ekudlayo wena. Ngathi yebo ikhona. Hayi ngaleso sikhathi leso angamtshela ukuthi phelile umsebenzi kodwa useyazi manje. Okay. Yakala uqamba amasipho. Amasipho? Yebo. Anginawo amasipho mina. Wawaqamba amasipho. Ngesikhathi umtshela angazi ukuthi emsebenzini khona umuntu washona. Hawu phela amasipho phela ayaqamba phela kodwa ubulikhuluma iqiniso. Kodwa yazini sela esitolo. Hayi. Unhle ngimtshelile ukuthi uzongifica la. Uyagoloza yini? Awugolozi asambe phela. Uthe asambe mfana. Uthe asambe mfana. Hayi. Lungile sala la ngoba ufuna. Yabo le ntombi yakho lesasifana ngingaqabulisa. Futhi manje futhi uma ungisize ngayo la. Yini manje? Futhi iyakusapha futhi ayifuni unginikeza into yami manje. Ex yakho? Yeah. Yini manje lo? Ayazi ne ex yami. Angiyazi. Yakuthiwa unhle mfethu. Unhle. Eh. Hayi angimazi mfana. Ya vele ngezwe umazi ngoba vele ufuna ukufika la. Eh. Kuba khona abanye obaziyo abancane. Abakhona. Ave futhi ayifuna futhi unginikeza imali yami. Kanti kwakwenzaleni nize nize nikane imali vele? Cha angisamthanda manje angisamthandi mase ngiyifuna imali yami asafuna ungibuyisela. Eyi masambe sekuyona manje. Hayi kwamanje ayikho. Isahambile. Futhi sobuye sibone ngelinye ilanga. Ya, sobe siba ngelinye besizovakasha ngamaholidi. Manje pho besihlala nawe sijola nobaba. Ijwayele omunye umfana nje othiwa Nqobani, uyamazi Nqobani? Lo mfana lo phaphayo loyo. Eh, uyaphapha vele mfethu. Hayi futhi kumele sihambe sekuyena simgxobe. Mucanga ukuphi nje manje? Singahamba namanje sekuyena. Eh, ukhona la ngaka-N mfethu, singahamba sekuyena. Hhayi asihambeni. Mfethu. Lana kabi lo mfana nawu. Nawu lo mfana. Hey wena ushele ngani sekhaya? Ya mfana. Cabanga. Ayikuphoxe, ayakuphoxe. Wenzani pho? Senza amahlaya la. Washwayeli Letha la foni. Asiyani le foni asanqaba le uyafana le. Yona, yona mfana, yona mfana. Yephula. Shaya, ithathe le foni. Lana kabi. Shaya, Hey wena, shaya, yazi. Shaya, yazi. Yazi mpama. Lo mfana lo. Yayazi ubhuti wakho ngishaya. Ngamshaya lo. Yazi mpama wena, yazi mpama. Yazi mpama. Uya bakho Ujwayele. manje. Manje. Shaya. Uyokushaya sala. Uthini? Uyokushaya. Uyaphinda, uyaphinda lo. Shaya mfana. Shaya. Shaya noma yazi kushaya ingane. Ingane yakho. Apha la. Bamba. Ufana lo. Bamba. Sekwa wena. Bamba. Ukubamba wena. Ukubamba. Bamba. Yewe. Sihlama uyakholo. Jwayeli baba. Ajwayeli. Sokushaya wena Awuyeke, baba. awuyeke isihlama lesi. Mfana omncane la. Eh, thola abasuke nobhuti bakho. Tshintshile ikhala lakho elikhulu sihlama. Notshebo la fish. Uyadela lo mfana. Vele lapho. Usele kahle ayithola ifoni yakho. Thatha le. Hamba nayo. Umuka nayo. Umshana lapha endlini. Somthatha. Ngoba lo mshana lo ufuna umshela, soyithatha. Vele la kabi. Eh, soyithatha. Vele la kabi. The time kodwa ufuna ukutshela wena yazi. Yini leyo? Cela ukuthi sihlukane bandla. Angizwanga. Ngizwe kahle, hayi nokuthi ngiyakucela, ngiyafuna. Thanda uyadlala nobuhle. Angidlali, ngiyakutshela nje ukuthi angidlali. Hawu, Bazokuhlanyisa wena yazi. noma ngikuhlanyise mina. Hawu, Sona usihlwane nami nje. sengicabange kahle. Amathambo engqondo ngiwadlile. Ngoba asasebenzi ufuna ungishiya manje wena. Hayi ukuthi kushiya wona kungasasebenzi. Ngiyakushiya nje. Usangithandi. Eh, angikuthandi. Shosho usangithandi. Ngisakuthanda 100%. Yabona wena ngiyakubona wena ukhona ukufana umkhubo omubi. Uba He, hey usufuna ukwazi njalo wena? Hayi bo nangu umuntu bo. Hey usufuna indaba zami wena. Wena wangifihlela ezakho. Wangifihlela kodwa wena usufuna ukwazi ezami. Hayi ngiyaqala ke lokho. Khohlwa ngize ngitshele ngitshele uba. And futhi noma kuthiwa ngikutshela uzomenzani? Oh, shuthi ukhona umuntu okutshele lo mkhubo omubi. Mhlawumbe ukhona noma akekho. Kodwa mina ngikwazi ukuthi akekho. Ngiyakubona lokho esiphethe la. Ngiyakubona lokho. Ngiyakubo. Unesibhamu. Uzokhala kuwena sizwana. Mina ngohlukana. Hey bhuti abantu. Hey. Ngiyahlukana mina nawe. Ngenxa nje kesibhamu. Bhuti. Hey mina nawe sohlukana namhlanje. Namhlanje. Wangibulala. Oh wazi ukuthi nawe uzolala kabuqanya uzolala sobabili. Kabuqanya uzobona la uzoya. Angithusi ngalento. Nami phela nginabo bhuti. Odlala wena phela. Mina nawe kuphelile uyangizwa. Cut. Soqoqa impahla zami ngiye ekhaya. Vele ekhaya vele abangixoshanga. Wena nje wangithatha ekhaya. Futhi nami ngiyezwa ngoba nakhu ngikuthanda. Kodwa angikwazi ukuthi mina lento sihlanganisile le iphukile. Uyangizwa mfana wami? Khona sizokhuluma noma kusekho. Khuluma phela. Mina nawe nobuhle sohlukaniswa ukufa sizwana. Ha! Sohlukaniswa Wedwa. ukufa mina nawe. Ha! Wedwa. Lokho kumele ngene la ekhanda lakho sizwana. Mhlawumbe singima. Kuyangena kuyaphuma. Kuyangena kuyaphuma. La. Kuyangena kuyaphuma. Mina lawe nje lento oyitshela ukuthi yabo uyaphambanisa. Mangicela ukwenzani? phela mina la.